Ya, sanibona. Nayi vlog. Ya, udaba lalomfo odlwengula omunye la extension 18 ngathi siyithathe kancane leyo ndaba sayenza amahlaya kanti indaba isecophelweni oluphezulu. Umfo lona kuthiwa akaqali-ke ukudlwengula umuntu wesilisa, kuthiwa ujwayele vele ukuthi bayabaphuzisa lapha kaStella bathi ya bangabe bangadakwa, yebo bangasutha bese uyabathatha-ke uhamba nabo endlini. Uyazi ukuthi uzolala nje obunye ubuthongo obunzima kabi bese ukufaka into ecijile. So anilalele nayi i-voice note-ke iphuma komunye wabafowethu onukubezekile-ke la. So esikushoyo ukuthi asicapheleni ngoba sizohleka ukuthi namhla u-rape umuntu wesilisa bese kusasa kube ingane yakho, kube intombi yakho, kube unkosikazi wakho. Uyayibona le nto izoyaphi? Kube ubaba wakho even because le nsizwa le ayikhethi ibala lomuntu. So yeah, Phakathi ngicela-ke sanibonani. nilalele la. Ya Nizwe nami ke nami. ngu Justice Thabang Motau lo dume ngegama lika Rasta. Ngithi ke ngirekhode nayi ngithumele nayi recording kule group le. Ukuthi nazi ukuthi kukhona igilamkhuba la amadoda adlwengula amanye amadoda. Nami ke ngiyi victim yakhona yokudlwengula, ngidlwengule indoda ekuthiwa umpostoli, I hope niyamazi. Mawusuka ka Stella uhamba nje imizi embadlwana. Ungixavuleke ekuseni, I mean ebusuku ngidabele. Wayongenza ke leyo nto angenze yona ke wangi-rape. Manje ngithi manje ngizama ukuheala ngithi nginenze nibe aware as umphakathi kunesihlava esibi la endaweni, indoda edlwengula amanye amadoda. Nabantwana benu-ke yazini ukuthi abaphephanga. So into efuna ukusukunyelwa yonke le. Anginimemi ukuthi ningilekelele kodwa nginenza ukuthi nibe aware. Mina-ke sengiyile-ke police station. And ngendlela ngizwa ngayo, ngizwa kuthiwa akaqali ukuyenza lento le. Khona abake wabenza lento bathula, basaba ukuthi bazohlekwa. Manje mina-ke niyangihleka noma nenzani, it's fine. Kodwa-ke sengibuye police station and ngimfuna phakathi. Or else mina-ke ngiye ngiyibulalele yena. Ngicela nibe aware. Nani nithanda ukugroova, nithanda ubumnandi, nibuye emathaveni ebusuku, nazi ukuthi kunento ekhona, umoya omubi ogcwele la ngaphandle. Ngakusasa nawe ungaba i-victim. So ngicela siziboneni, siziqapheleni. Nizizweleke nani bahlali-ke ukuthi hhayi le nto le into ekhona futhi eyenzekile. Ngakho-ke asizibhekeni sicaphele ney'ngane-ke kakhulu. Nani-ke eniphuzayo ningaphuzi-ke ngathi nihambe nesikolo, nizibuke ngoba-ke akusaphephile la ngaphandle, muningi umonakalo ozokwenzakala. Sigada abogogo bafowethu, sigada aboma bethu, sigada odadewethu ney'ngane nabazukulu kanjalo ngoba phela hhayi khona inkinga phela le funa sibheke. Ngale kwaloko-ke hhayi ingalo yomthetho isilekelele kakhulu, simdinga eboshiwe lo muntu. Umphakathi ungaze wenze iphutha. Dankie lapho.